co-host thina. No. Yini leyo manje? Balomaka lo. Ngathi video call. Oh. One member two. Lento beqhudelwanayo manje yemkhona. Sebeqola abanye balomaka kuza-ke Asifike ngikani. kuthiwa nje kuthiwa asifike ngikani. Emeka Namhlanje esithiwe khona. Esithene phansi. Imalini asijubushabe kuthi. Hey, singathi yabhibha ke. Asiba. Hello. Sifike shimeko. Abona amantombazane. Asishimeko. Isabella. Okay. Imalini asijubusha. Imali. What's the prima mina deep boy? Imalini asijubusha. What's that? Chive. Ai, abona amantombazane. Asikusheshaja. Imalini asijubusha. Uthele kasel. Hayi bo. Sibonana. Wena gas. Usanayo le phone. Itiyo yaseqala. Messages nombhalelo bani? Namtjeve ngikhathe isikeze. No, gas. Hey, awuyithanda indaba zonke. Gas. Wena indaba wenza international. Njengoba labo phambili. Don't understand. Wese umxofu usebenza kanjani bambele ngesikhathi? Asijubusha. Uzo nanizodla masi la ngoba uphathise iPaul. Baphara nangu ukonke ethi ufuna ngidansele ethamnandi amagwinyi uyayazi? Mnandi amagwinyi. Ayabhamba amagwinyi wonke asamgqisela Asachallenge amagwinyi. uyakhala sikale Angiyazi leyo phakathi saplot. Mnasi amareza. It's amareza. Ayakhala. amnandi amagwinyi Asifike begalo. Azosementombazane. Asamagetshiweko. Asamagetshiweko. Asabaphathe. Imalini asijubushabe. Okay. Hello. Yes, ngodla masi yami.
Hawu manje uzowenza Steve. Aningithelele amanzi abandayo wengane la ngijuluka. Zungu Iple ngane ngithayibethela amanzi abandayo. ingane ngeze. Nkosi yami yazi nje ngiyiphepha. Ingaduka ungaphekwa lokho. Awusingeke. Kanti kunganani? Ngikaze ngizwe. Mina Yebo sisimaboza sikwadi. ngiyafunda into ongayazi. Angathi ufuzo ama-strawberry. Into ongajwayele le. Angizami. Hello. Paradise Mel. My paradise. Oh, shit. Yes, sizokhathi. Nasi usizo nalafu sizoshisa. Bayingane wakho andile ndawonde. Ayibo. Usithanga mesifundi zakhe. Asifike eDubai. Imali. How? Wena okay? Tamba, wese ungikhokhela manje utoma umuhle konke ngizokupha yona. Sithanda, yalazi udaba. Phara. Phela faka ama-ice ekomishini ungifakele amanzi. Zungu, ngifakele indishini ngiphuzwe. Phara abalandeli bakho bayamlalela kodwa usalile. Afika Dubai, hemen. Makumede. Hawezi. Ayibo singathi ushawo gesi. Asayijukeke. Ayibo. Zungu, ngicela amanzi. Ibulona. Letha unama-ice nje. Ande ungamsangishika zona. Zonywa nami. Ngenwa ngo-10 rand ngendlini yami. 70 nawo. Tonguyisa into yakho. Uzosichaza lo nomdeni usale. Wena. Shithi sidabisana. Azingqitha. Azoshawo gesi. Unjani mngani kaPhara? Yebo Nyandeni. Ngizwase kahle. Sibona igemegeme la. Andile ndawonde. Yes. Abantu apheleyo yilo 825. Hayibo mke akusiyona. Hayi kuyona mngele. Sorry. Oh kuleko Kula msitongaza. la ngokulokhana ngoba ngimfishane phela. Hayi kuyona le. So. Akiphana emphakathini. Hayi. Nese. Kisomemeza. Memeza. Ubani sizokutshela ubani? Ngicela iphethe kahle. Mina vele ngishilo ngathi ngifuna ukudla naso. Awu nehle babo, ngiyakhleka. Ha! Yebo.
Yena into eyenziwe eresi ngale episode. Akoshaya ubani? Iyona into eniyenze eresi le. Chaza bachaza. Chaza Into eyenze rest le. ubani shota. Angeke. Nanti ngiyathi ngeke ubani. Thanda sibacule lo ngcono. Sibaculele, sibaculela ingoma. Cha kusiyona. Okay. Bye bye. Okay, bye bye. Angazi ukuthi ngibizwe. Hayi hamba nqono unikhombisa izwe lonke leli ukuthi nina eresi yona into eniyenzayo. Yona into enayisukela emakini nayizele eresi ukuthi nihambe ninika njengoba ninika no2 njengamanje. And wena ubuthe uyalala. Uyangixaka ke manje masusuku live. Angazi ulandeni ku live ngoba sasikhulumile nawe ngendaba ya TikTok. Sengizocima. Ngapha ngisho. Nalo lonke ilungelo. Zidawe. Ubalo uthi ngiyaphapha. Akusho ukuthi usho umuntu la kuma-comment. Siyaphela. Indaba yamakhekhe omngcwabo mina. Angalilingi mina ngijwayele kabi. Angangithathi nje kanjalo. Okokuqala kangazi. Angalilingi. Uma ukuthi umngane wakho napha ramtshela ukuthi angijwayele mina kabi. Ngoba njengamanje ngizothatha ngimbeke. Angalilingi. Usho la kuma-comments angimazi. Awena ngene live mina ungasishawo. Ngathi u-15. Ngeke ngesona. Asikwena uzogula. Haravala lo live. Uzogula nama-ice. Xolisi ngizokuzixolisa. Usuwenze manje phara? Wena mase uyathula xolise yedwa. Ngiyamtshengisa sixolise phara. Saxolisa. So engibani manje. Yini ehlekisayo kuyona phara uhlekani? Angihlekade ngiya phansi into. Ungangenzi ukhakha. Ungangenzi ke nje ulol phambi kwabantu benu la ku live. Please don't. Qhubekani enjoy. Wena phara mina nawe sodibana. Eceleni. Enjoy, have fun la enza konke. Sharp. Ngizonishiya nje but wazi ukuthi mina nawe we have an ongoing. Siyaqolisa siyolala manje. Wena yini? Ngenzani? Ngikhuluma nabantwana. Nginesikhathi ngingamele ngidlale ngalesikhathi so ngisakhona skin neskin.
Ngaphandle. Uma phela live. Siyaphuma. Ilokho nje engichazayo guys, I'm not supposed to be live noma lesikhathi samanje kumele ngabe ngi-online ngaso. So ingakho ngiyakhe ngixolisane. Siyaxolisa sesiyaphuma. Sawubona Paradise, bye bye. Akekho abantu abazongixhasa njengalaba bezayo. Valelisa phela nawe mfana. Senkingeni nje uya i-toilet slip ngoba unalo i-toilet slip. Uyabuzwa phara ukuthi wayephula umthetho owaziyo. Uyabuzwa sisi la kuma-comment so wayephula umthetho owaziyo. Dlula phela ngesivala amalungelo akho wozodlula. Kodwa uyazi uzodlula. Awuzogodla. Hawu. So inkinga yazi ade wenzakalani? Kube inkinga ukuthi ade sifunde dance nanyawo. And then sasisafundisana yona kuphela. Ngibe live ngesikhathi esonke. Hayi ungeke. Ngiyadela nje nawe. Cela ungikhipha la. Bye. Cela ukhiphe mina ku-panel. Not ukuthi angimele ngibe live. Ngingaba live but inkinga isikhathi. Bye guys. Cela ukhiphe mina kwi-panel. Nami ngiyaphuma.